Ekuthe igama upelepele ngizonikeza abantu besifazane izeluleko ezakhayo, especially uma umuntu wesifazane ucabanga ukuthi mhlambe indoda yakhe iyachitha. Ngizokutshela namhlanje ukuthi cha, ayikho indoda echithayo. Asiguli la emakhaya. Uma kwenzeka emotweni kunezinto ezitholayo mhlambe ucabanga ukuthi indoda yakhe iyachitha, le video ngiyenzela wena. Makwenzeka uthola condom emotweni yendoda yakho, akusho lokho ukuthi indoda yakho iyachitha. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi imoto ohamba ngayo itholakala ukuthi iyabila, mhlawumbe isivalo salento ebizwa nge-radiator asisebenzi. Lokho kusiza ukuthi uma uyivala ngecondom imoto ingabili, uzokwazi ukuthi sihambise wena umuntu wesifazane la uya khona. Ake ngibonise lento engishoyo. Uma kutholakala ukuthi isivalo se-radiator yakho silahlekile, ula icondom isebenza khona, ukwazi ukuthi ihlale ibambe lento ekumele ukuthi ivala amanzi angabili njengoba ubona ke nje. Ake ngibonise esinye isixwayiso. Kwesinye isikhathi uyayithi ubheke emotweni yendoda yakho umuntu wesifazane uthola ubra noma uthola ipaint. Akungakwethusike lokho ngoba siyayisikufake lokho emotweni zethu singamadoda. Kuyadependa ukuthi uhamba ngemoto enkulu. Uma uhamba ngemoto enkulu, ubra uyakusize ukuthi ukwazi ukucheck oil wemoto yakho kahle. Uma ukuthi usebenzisa imoto encane, siyayicheck ngepaint ukuthi oil ungakanani. Angikubonise lento engishoyo. Njengoba ngishilo ke umuntu wesifazane ukubonisa emotweni kunento ebizwa nge-dipstick. I-dipstick ke yiyo into eyenza ukuthi sikwazi ukucheck oyela ukuthi ungakanani emotweni, sikwazi ukushiya wena la uya khona. Ngakho ke mase uchecka susula ngawo bra noma sisule ngalo ipaint. Ukhumbule depend ukuthi imoto ohamba ngayo ingakanani. Ngithembe sezwena. Ake siye kwesinye isixwayiso. Kwesinye isikhathi ke umuntu wesifazane uyayithole ke o lipstick, o lip gloss, o makeup emotweni yomuntu wesilisa. Hayi, ungakhathazeki, thina abantu besilisa ke lezo zinto siyathanda ukuhamba nazo ngoba ziyasiza emotweni ukuthi sikwazi ukumaka amabhawodi esifuna ukwakhipha, ngoba asikwazi ukukhipha wonke amabhawodi. Imoto iyozikhala utseke wena futhi ubusungasajabuli ngoba yonke lento esiyenzayo senzela wena. Ake ngikubonise ukuthi lezi zinto zisebenzana emotweni. Basishilo ke ukuthi lezi zinto ziyasebenza emotweni. Uma kwenzeka sifuna ke ukuqhada ubhawodi, kuyayisiza ukuthi ulumake uzobona ukuthi iliphi elihluphayo noma elulungise kuze sikwazi ukuhambisa wena la uya khona ngemoto eright. Ake ngimakhe nalo ibhawodi lokuqala emele liphume, ngiyacabanga ukuthi ngikhiphe naleli, kwenzeke ukuthi ke ngikhiphe mhlambe nalo leli. Ungaqhaqhi konke, ngikwazi ukusebenza ngaloko okudingekayo kuze ngizokwazi ukuhambisa wena umuntu wesifazane. Ake siye kwesisixwayiso. Elokugcina lithi kuyaye kwenzeke umuntu wesifazane ufika uhlangane ne-lubricant emotweni yomuntu wesilisa. Akungakwethusi ke naloko. Lezi zinto siyayiphatha emotweni kwenzela ukuthi uma siye emacar wash kuyenzeka ukuthi labafana abageza imoto bakhohle ukusula i-dashboard ngendlela e-right. Ngakho ke depending ukuthi imoto yakhe ingakanani, uthatha le ya bra noma ipaint engichazele ngayo, ukwazi ukuthi uthele le lubricant, ukwazi ukuthi usebenzise ke yona le bra noma ipaint ukusula i